Ngempela lesokugcina ngempela ubusathatha. Bengibeka imali kade unginika yona esikoleni bese ngasithenga. Hayi ukhohlakele ngani? Ukukuthemba kwami hayi cha ukhohlakele. Usuthenga ngisho itifiketi. Uqale nini? Wathenga sokugcina noma mhlawumbe sekunyaka wonke usithenga noma seku8 months noma sekuyinini? Yebo sengiqedile unyaka. Hawu! Isizeni ngaze ngavelelwa inkinga phela le. Sonke lesikhathi vele kade konakele. Ngiyaxolisa ma. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni hleli noNongsta. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa ake sisondele kunodaba kumele siludingide. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cebingelela ababukeli beBlack Life uzisho igama. Ngiyanibingelela ababukeli beBlack Life la uhleli noSiziphiwe wakwaTobela. Siziphiwe. Yebo. Siziphiwe. Kwenze njani wasibiza la ekhaya? Kunodaba ebengifisa ukuliconfessa kuma wami. And uma wami umuntu straight kakhulu. Uyathetha too much. And akazwani nento ebheke eceleni ufuna yonke into nje ihlale isemgqeni. Okay. So uma wami ngendlela straight ngayo uze wangithatha ngiseyintombini ngenxa yempilo abekade enayo before. Okay. Ukuthi washeshe wathola mina esasemncane. So ubengafisa ukuthi nakumina lokho kwenzeke. Okay. Ngenxa eyithiza ukuthi waze waxoshwa naye kubo. Oh. After ukuthi athole mina. So ukhulise yedwa nzima. Ya ungikhulise yedwa kanzima and bephanda ngibona phambi kwami ngibuka nami. So usebenze kanzima ukuthi kungenzeki into ebhedayo empilweni yami. Okay. But njengamanje sekonakele. Kwenzakalani? Kahle kahle la kwenzeke kanje. Uma wangithatha ngiseyintombini ukuthi ngihlolwe ngingenzi ngendlela yenenza ngayo sayingane. Ngakho ke manje ngifake intombini nakhona nami kwangesona isinqumo esasingijabulisa leso. Wakubuza before akuse khona noma wavisa wakutshela nje ukuthi uya lapho? Akazange azangibuze but inhloso yakhe yena ukuthi ngingenzi ngale yandlela ekwenzeka ngayo. Akafisa ukuthi aphinde abone mhlambe sengixoshwa noma ngisheshe ngithola ingane ngisayingane nami. Ngakho ke wasathi hayi mntanami ngicela uhambe uyongena eintombini ukuze uyiphathe kahle ungafani nami. Okay. Manje isinqumo sakhe sona ngasamukela ngoba nami bekumele ngimhloniphe ngoba umzali. Okay. Inhlonipho vele iyona nto abengikhulisa ngayo ukuthi phambi kwabantu angibe umuntu onjani. Ngakho ke ngasamukela noma ke kwangeyona nami into engangiyithanda. Okay. Because nami bengifisa ukuphila njengezinye izingane. Okay. Kodwa ke kwahamba isikhathi nami ngihlolwa agcina sekwenzeka izinto ezirong. Kwenzakalani? Ayeke emhlolweni. Awu, But uma ubengazi. kanjani? Ngendlela ukuthi bengiphuma ekhaya ngathi ngimhlolweni. Kwesinye isikhathi ngiphume ngathi ngiya esontweni kwi-night prayer ngathi ngingayi ngiye kamfana. Uye kamfana? Emhlolweni ngiyazi ukuthi ke na kunezitifiketi owamachashaza. So buyenze njani lapho? Ngale mali ebeyayinginike yona ukuthi ngiphathe esikoleni bengiyangibeke. Mase kufika isikhathi ukuthi ngiye emhlolweni bese ngifike ngiyathenga lapha kogogo. Bangifaka ichashazi ngithola isitifiketi. Kunane fraud ngisho nasemhlolweni. Hayi ifraud khona ukudala sisiwabeke. So manje wena ubuye ekhaya uphethe isitifiketi sokuthi hayi ligcwele likhona iso. Kanti uyazi uzuthengile iso wena. So manje lo mfana ke ubani nahlangana kuphi naye umuntu onjani? Umfana sikhule sonke nje kuyikona ukuthi yena ke bengekho singekho endaweni eyodwa. But nje sifunde sonke esikoleni from primary to high school. Okay. So kwaqala ke kwafika nami phela esikhathini sokuthi nami phela sengikhulile. Ya ngakhula then ngambona umuntu wesilisa naye wangibona. Nabonana. Sabonana. Kwahamba ke kwafika la sekuthi hayi nami phela ngeke. Ake ngizame lezi zinto abantu abahlezi bezikhuluma zabantu abadala. Yeah. Ngase ngizama ke ngeshwa ke konakala ngakhulelwa. So
Angazi ngizothini kuma ngoba yo uyathetha lowa muntu and straight ngoba ngakuba kwesinye isikhathi ngahamba ngaye esikoleni kwi-school trip sasingaplaniwe uthisha kona kodwa sasiplanile nje thina siyingane zesikole. Okay. Saphuma kwayinqabileke ngatshontsha mina Hamba ngenkani. Okay. uma ngiphuma shothi akuthole ngomunye esifunda naye omakhelwane. Lo makhelwane omthatha umbeka ngqo la sikhona. Wafika wangishaya phambi kwey'ngane zesikole, wangithethisa, wangithatha wathi asigoduke esekhaya. Okay. Leyo nto leyo iyangineza isithombe sokuthi-ke na umama kanjani, but obviously leyo nto iqhamuka from impilo ade ephila yona ngithi. Uthe ukuthole esamncane waphinde futhi waxoshwa nakubo. Like wakukhulisa yedwa. So manje-ke lo mfana-ke ikhona yini into ayimisele ngayo ngawe? Ngokusho kwakhe yena kukhona cause uthe sengimtshenile ukuthi sekonakele naku sengikhulele. Asethi asizame indlela othi simtshene uma ngoba ngeke kuze kube lula yena mesevese anifika nje ethi uzokhokha lokho afisa ukukhokha. Okay. Uma engazi. Okay, at least uyathembisa ukuthi yena uzofika ezokwenza into zibe right. Yebo ngoba yena bese khulumile nabazali bakhe. Oh, okay, abazali bakhe bayakwazi? Wakhuluma nabo wangibiza, abazali bakhuluma nami base bethi babuza ukuthi uma uyazini. Ngase ngisho ukuthi akulula ukuthi ngimtshene uma ngoba ngingasha nindlu. Sure. So tell me something, just for interest sake. Isitifiketi wazi ngani kufanele usithenge kuba? Phela siyintombi yesisodwa. Emhlolweni siyakhuluma, siyaxoxa. And akumini oqala nabanye bakhona ngaphambilini abakwenza. So nami mabexoxa ngalalela, vula indlebe, ngathola ukuthi kwenziwa kanjani. Then kwahamba isikhathi ke nami la sengibona ukuthi hayi vele sekubhedile. Sekuyaphoqa ukuthi ngikwenze. Yeah. Ngase ngikwenza. Usukwenze kangaki nje ukuthi ufine isitifiketi esingasona? Mhlawumbe usuphelile unyaka. Phelile. Yayinjani injabulo kuma wakho ke? Ebona ukuthi hawu uZipho wami ufika nesitifiketi sigcwele isho nali nechashaza. Umama indlela abeyiqhinya ngayo ngami. Ubeyishaya isifuba ngisho esontweni ubona ukuthi uma nje proud ngengane yakhe yenza umatric iyintombi yahlolwa right. Abo njengamanje angazi ngempela. So manje ke akaza kusole mhlawumbe abona umzimba wakho ukuthi kunama changes akhona. Bese ngimcashela makuthiwa ngiyageza. Uyamcashela. Ngimlinde mekuthiwa uyaphuma mhlawumbe usathi uya ey'tolo. Sale mina ngenze lokho noma mhlawumbe kwahlala phansi wabuka lama soap akhe awathandayo. Qale ngibeka amanzi ngigeze ngishone ngale kamereni. Vele ngekaza naye because usefocus lapha. Yeah. Mawucabanga ke uzofila kanjani kusomtshela ukuthi kunomzukulu ozayo? Abona ke lokho ikona okungithusa kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi nje uzothetha and ngeke kuze kube kuhle ngoba kuzohamba hamba kuze kufike ekuthenini ukhiphe inyembezi and lokho ngeke kungijabulise. Ngeke. But ke after all is said and done sekwenzakalile and usibizela ukuthi ke na ufuna uzohlambuluka kuma wakho. But what happens if uyaxoxa ke la ekhaya? Unayo indawo ozoya kuyona? Angazi mhlambe ubaba uzongamukela angazi anginayo isho. Okay. Ngoba naye bengingakamtsheni bengilinda ukuthi ngiqale ngitshene uma okuyena umuntu engikhule ngaphansi kwakhe. Okay. Yeah. So ubaba wakho unayo relationship naye? Yeah, yebo kunayo. So okusho ukuthi ke na if ekuxosha uma wakho uzokwazi ukubalekela kuyena. If bekuxosha boba uthuna? Angazi. Uzoya kamfana? Angazi ngempela ngeke ngize ngisho njalo ngoba kulula ukuthi ngiye kamfana because kuzobona sengiyithengisa ngemali eshibhile. But ufila kanjani ke wena ukwazi ukuthi ke na ukhulelwe? Angifuni ukuqamba manga ngiyasaba ngithukile nje. Ngithukile lokho nje ngingakusho ngokuba angikakabi ready ukubona. Pause nje lanto zabatata. Bekuganga nje ukuthi nami phela ngibona ezinye izingane mayikhuluma ngisho ukuthi
Ama-ke ngizwe liyampilo le. Hayi uyitholile-ke. Yo, niyayizwela kuZipho bakithi uthi-ke uma wakhe wazi ukuthi-ke uyahlolwa ey'ntombini futhi uma ibuya ey'ntombini usuke esiphethe isitifiketi enalo futhi ichashaza. Kodwa-ke namhlanje sizomtshela olunye udaba uma wakhe sizomlanda simazise asimlande. Ake babukeli be-Black Life TV sesibuyile sesimtholile uMakaZipho nangu nathi. Sawubona. Yebo, sabona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila sisi. Igama lami nguLungisa wa-Black Life TV, kuhlelo izinkinga zomndeni. Simenywe indodakazi yakho la. Sacela ubingelela ababukeli be-Black Life uzisho igama. Sanibonani babukeli be-Black Life. Igama nguPhindile Ngwakangcobo. Phindile. Yebo. Umaka uMakaZipho. Sisiphiwe. Yebo. So manje-ke Mangcobo, indodakazi wakho uwumuntu onjani? Awu, u-good girl. Yeah. U-good girl. Good girl wami. Mhm. Ingane yami enhle, eyiphethe kahle, efundayo, ehlolwayo. Angazi ngathini. Good girl wami. Good girl wakho. Yebo. So ungasho ukuthi intombazane yakho uyiqhenya ngayo. Kakhulu. Okay. Kakhulu. So ukuhlolwa kwaqhamukaphi? Ukuhlolwa kwaqhamuka la ukuthi ngifuna ayiphathe kahle. Angifuni kwenzeke lento eyenzeka kumina ngisakhula. Ukuthi ngithola ingane ngisamncane. Ngifuna yena kungenzeki lokho kwenzeka kumina. Okay. Yes, ngifuna nje akwazi ukuyiphatha. So wakhuluma naye before umusa ey'ntombini noma wabe sanwamfohlela khona? Angisibonanga isidingo sokuthi ngikhulume naye. Ngangifuna ezwe ngami lento engiyishoyo ngoba mina kusho ukuthi nami angibonisakanga kahle ngisakhula. Angifuna azwe ngami enze lento engiyifunayo. Oh, so do you feel ukuthi-ke ifo wakho umama waqinisa isandla ngaba umtholanga usamncane? Yebo. Nami ngiyabagxeka kancane abamama abazali ngalokho. Okay. Yes. So mayifika nesitifiketi-ke nechashaza uzizwa kanjani uma wakhe? Ukikiza. Ngizwe ngijabule kakhulu. Yes. Yeah. Angasathi ngelinye ilanga akasafuna ukuhlolwa ukuthi? Ngeke kade ngamqalisa ukuhlola ngathi manje nje akasafuni ngobani? Hawu phela ukukhula nje uyakhula. Hayi umuntu uma engasafuni ukuhlola phela akalotsholo. Akalotsholo? Yes. Hawu umshado Uphuma inkomo kama kwenzeke yonke into. Ngiyabona-ke lapho ukuthi hayi-ke useyazi ukuthi akasafuni ukuhlolwa. Mangakenzeki lutho nje akahlola umuntu. Hayi, okay. Akahlola. uZipho lana usibizile. Konke udaba afisa ukutshela lona. Sipho. Ngiyaphila Zipho. Manje ngizwile la ngabiza uhlelo la Black Life ngoba kahle nginengonyuluka kumele ngisho. Hawu, usunengonyuluka manje wena. Hey hayi ngizwe. Yebo manje, njoba kade ngihlola kahle bengasayi Ubusu angiseyona. ubusuyaphi? Angizwanga. Yebo ma. Kanjani? Yebo kwenzekile nje. Kwenzekile nje. Esidlulile ukuthi bengisaba. Hayi imhlola le imhlola. Imhlola. Kanjani? Kwenzekile nje kanjani? Ngiyaxolisa ma. Akusizi uxolisa nje. Hayibo, ukuhamba kwehlo nje usungathi uyaxolisa nje. Akukona kuphela ukuhamba kwethu. Kwenzakalani? Yebo ngikhulele. Ha! Yakhula indaba. Yakhula indaba. Yekuyiqhenya kwami ngawe. Sengiqhenya kangaka. Hayi uyazi ngiphoxa shame. Hayibo, ngizobukelwa ba umakhelwane ngiqhenya kangaka ngawe. Ngiyaxolisa ma. Awuqashe ngaze ngaphoxeka, ngaphoxeka. Into engizoyithini-ke mina le? Uthathwa ihlo. Wamitha. Umuphi-ke lo sikhotheni? Imuphi lo sikhotheni wenza yonke lonto? Hawu mfana besifunda naye ma. Izwani, mfana ufunda naye. Izwani. Uthini mfana ufunda naye? Hawu ngikuthatha ngithi ngiyakusiza. Ngifuna isasa lakho liqhakaze, ngifuna ube right. Uyahluleka nje, wahluleka-ke wena. Wabona ukuthi uvula amathanga. Kodwa manje nami ayazi ngikuthanda ukuya emhlolweni. Futhi ungifaka emhlolweni awuzange uzungibuza ukuthi ngiyathanda yini. Ubuzwani? Bafanele ukubuzeni ngikuzala. Bafanele ukubuzeni ngoba bafanele ulalele mina. Yini ofanele kubuzwe yona? Yini le fanele ubuzwe yona-ke mina ngizala wena? Kufanele kubuzwe uyathanda noma uthanda? Kodwa ma phela nami bengasona isinqumo sami futhi bengayimisela ukuthi kwenzeke kanje. Kodwa futhi ngiyayisola ngakho konke osekwenzekile. Hayibo. Uyayisola?
Ukuyisola kwakho wenze njani nje ngoba uyisola nje? Ikuphi ukuyisola? Mina ukuphoxeka kwami-ke ekuyiqhenya kwami. Uma uthi ukuphoxa komakhelwane kanti usukhuluma uthini? Kusuke ngiyiqhenya ngendodakazi yami. Yazi ukuyiqhenya ngento yakho othi uyenzile uyithi uyayiqhenya uyaxoxa. Ngisho ungaqondile ukuthi uyokhuluma ngakho kuyayifikela. But uye ukhuluma uthini? Buka nje indodakazi yami. Iphume emhlolweni. Buka indodakazi yami ukuthi konke lokho nje. Hayi cha ngaze ngaphoxeka she. Mangcobo, okunye isitifiketi saseyintombini usuke sithengile. Ngempela lesokugcina ngempela ubusathatha. Bengibeka imali kade onginika yona esikoleni bese ngasithenga. Hayi ukhohlakele ngani? Ukukuthemba kwami hayi cha ukhohlakele. Usuthenga ngisho isitifiketi. Uqale nini? Wathenga sokugcina noma mhlawumbe sekunyaka wonke usithenga noma seku8 months noma sekuyini? Yebo sengiqedile unyaka. Hawu! Isizeni ngaze ngavelelwa inkinga phela le. Sonke lesikhathi vele kade konakele. Ngiyaxolisa ma. Owazi wangiphoxa. Umtshela nama all night prayer ukuthi usungayile kuona. Usuke emfaneni. Bengisuke ngiye emfaneni ngiphuma ngigqokile ingubo zesonto. Hambe ngikhona. Phinde ngibuye kuwe engathi ngiphuma esontweni. Izwa nje ihlazo uqamba amanga nje ngoNkulunkulu. Uyenza endlini ungishiya la. Uthi uyahamba uye esontweni kanti yakamfani. Ihlazo lakho. So uhamba kangaka ama all night prayer? Yenzeka mhlawumbe enyangeni ayekabili kathathu. Angeke ngize ngibale ngisuke ngimthembe ubona umuntu omthembayo. Mangisayindawo. Uyiqhenya ngokuthi enkonzweni. Yes, awukwazi ukuthi awuyilapho. Kodwa usukuthi nje. Okay. Hamba baby. But Zipho, tell me, ubuhamba uyojola nayo i-uniform yasesontweni? Yebo bengifike ngikhumule mangifika khona. Because bengisuke ngifakile ezinye izinto esikhwameni. Then ushintsha. Yebo. Mase ngibuya phinde ngigqoke fike ngene ekhaya. Sure. Into engizoyithini nje? Into yakho. Ngizoyithini indaba yakho? Khuluma Phiyo. I-chance yakho la ngithi ke nuthe uma wakho yamsaba. Ngenze njani? So that's why sila. Uphuma uhambe la ekhaya. Cha bo ma. Ngikuthathe iqhubuye kafana. Pheke ukuthatha ihlo kanjalo kusuke kuthuleke kanjalo nje. Ngobani? Masingaka kafana kodwa ngiyacela ukuthi ungangixoshi. Hayibo. Ayazi angidili ingane. Ifuture yami ngeke iziphele. Kukho konke nje nami ngimithe ngimncane ngibhizi nalengane. Hayibo kunzima ngiyondla ngingedwa noba ubabwayo phela wavele nje. Wathola ukuthi ngikhulelwa wavele wadisappear nje wangayingena indaba yami. So bengekho supportive. Yebo. Kukho konke lokho konke lokho sengikwenzile sengithi nje ukuthi ngiyivalele ingane yami right. Kunjani mase kunje? Kodwa uke wacabanga konke lokho. Yebo ma ngeke ngakucabanga futhi ngayisola ngakho. Ngabonela amandla akho. Ngiyazi icekele phansi. Kwanzima. Kwehlise ngesithunzi ngiyaxolisa ma. Angisakwazi ngisho ukuphumela nje eminyango. Uphumela eminyango lala. Kuzobe ngathi bonke abantu bayayazi manje inkinga. That's the sad part. So Zipho, uma wakho ke ngoba usuthengele isitifiketi. Uma ekhuluma nomakhelwane eziqhenya ngawo ubuthini wena? Bekufika ukuthini kuwena? Bengiphatheka kabuhlungu ngoba bengazi ukuthi ngelinye ilanga lizofika lithuba ukuthi ngikhulume naye. Futhi bengazi kuyokwenzakalani njengoba nje ithetha kanje ibe ngikwazi lokho. Ingakho bekuyaye kube buhlungu kumina ngingabi lula ukuthi ngimtshene. So if awukhulelanga ngabe sikhona la? Hayi ukuba sikhule kuba ngizange ize ngikhulele angeke ngazi ukuthi ngabe ngiphi kodwa bekuzomela ngigcine ngilikhulumela iqiniso ukuthi ma lento buthi uyigadile ayisekho. Izwani. Uzizwa kanjani? Yadabuka. Dabuka la asikhonto eJoja la phakathi kwenhliziyo. Ayazi wangiphoxa. Waze wangiphoxa ngani? Waze wangiphoxa. Ngiphelelwa amazwi. Yazi ukuphoxa uphelelwa amazwi? Hayi ngiphoxile phi. Ngiphoxile. Uzongisiza. Kusho ukuthi ke kafana ngifuna nje izinto zami zonke zinjengoba zinjalo. Uyasebenza nifana?
Yebo, yena besesebenza ngoba beseqedile esikoleni, bengaphambi kancane. Hayi shem, ngiyayidinga yonke into yami. Uyamazi uma wakho umfana? Uyamazi ngokumbona kodwa abengazi ukuthi uyena. So ungamtshela ukuthi umfana wakuphi? Yebo. So mtshele. Mfana kaMhlongo. Kamhlongo la Kamhlongo la. Yebo. Ukuphi umhlongo? Ukhona khona la eduzane. So Hayi, omakhelwane bebazi ukuthi uyajola. So omakhelwane Ngazi. Cha bobe umfana kuphela obazi kodwa manje cause sengigulela umfana uke washo kubo ukuthi selenzile iphutha. Imini isilima la. Imina nje umama ongasile. Oloyikhuluma ngegolide elikade lafa. Ngiyaxolisa. Into ekade iphihlizekile. Uloyishaya isuba nje. Mina engasile la. Sebayazi kaMfana. But Zipho ngoba uthi uma wakho ke na wangacelanga ukuthi uyohlolwa. Wamtshela lokho. Wathini yena? Ngangisaba ukumtshela. But ngoba bengazi ukuthi uzongitshela ukuthi impilo yakhe ungikhulise kanzima nakafuni ngihambe ezinyatheleni zakhe. So ngathi angeke ngisihloniphe isinqumo sakhe. Kodwa ke kona nami bengayona into ebengiyithanda noma ebengiyifisa. Kona kuhle ukuba seyintombini kodwa bengakaze ngikhalele noma ngikuthande. So if ukuthi ke na wena uthola ingane yentombazane uzoyisa lapha entombini? Angikuboni kuyizoba into ezobe right ngaphandle mawukuthi yona izobe ithandela ngoba ngiyenzeka kugcine sekwenzeke lento eyenzeke kumina. Uyamuzwa uZipho wakho uthini? Ngimuzwa kahle. Uzizwa kanjani ukuthi uya voice out ukuthi wayengathandi vele but wena wamforce? Hayi, wakufanele awuthathe umthetho wami. Ngaphandle kokumforce nje. Mina ngakhuluma kanye kwenzeka lento efanele iyenzeke ngaleso sikhathi. Angizange ngimforce, ngathi nje kuzoba ukuthi kumele kwenzeke ukuthi. Ngoba phela kanjani ngangadingi lutho nje. Bengangadingi uyes no ukuthi hayi angikwazi kanjani. Ngangimtshela ukuthi akenzeni. Ngangadingeki ukuthi silosiphikisana ngalokho. Ngabe ngikuhlonipha bengeke ngikwazi ukuqophisana nawe ngoba umzali wami. Inhlonipho ongifundise yona bengeke ngikwazi ukuthi ngivesane ngiyinyathele nje kanjalo ngeenyawo. Ya, ngekho ke ukuthi bengathandi bengazizwa kanjani mina nje bengitshela nje ukuthi ngiyasazi isimo mina engiphume kusona. Yeah. Yeah. Bengathandi naye ukuthi agaxele. But ke umzukulu useyeza usendleleni. Wena ke are you going to be supportive? Angikwazi ukuba vele ngibe supportive. Fanele siqale lapha kaMfana. Okay. Lokuyintombi le. Yebo. Okay. Fanele kukhokho. Fanele ngimqhube nje. Ayi kaMfana. So manje ufuna akhokhele isisu noma amthathe ezumfazi? Ngeke ngize ngisho ukuthi akhokhe. Iso nje liyinkomo yalo nje. Inkomo kaMama nje. Ngeke ngize ngibaphoqele ukuthi bashadane whatever. Yebo. Yeah. Uma wakho ngicela umtshele ukuthi utheni umfana yena ngama plans akhe. Ngoba bekade sekhulumile yena nabazali bakhe ngabatshena ukuthi uma u-straight kakhulu and uzofika ezofuna into zakhe. Base bethi kaMfana ayikho inkinga uma angeza xoxiswane because ngeke bevisane baqhamuke nje out of nowhere ungazi. Engingakusho ukuthi basilindele noma yini. Hayi waze kwanzima. Kunzima ukuba umzali. Hayi kunzima ngomzali. Kakhulu, especially ngoba bungamfuneli izinto adlula kuzona wena. Yes. Wayilandela, wayifuna futhi wazi wayithola. Yeah. But sezikhona ke mase umqhubile amfana ke uzokwazi ukuthi umsupport njengogogo wengane. Angizoqale ngibhodle kahle. Yeah. Ngingasho ukuthi ngisathukuthele kakhulu. Okay, kodwa ngifuna ukuze ngithathe izinqumo ezinkulu njengamanje. Kodwa angaqhubeka ahlale la ekhaya. Yeah, uzoqala mase uhamba saMfana kwa right, uzoqhubeka ahlale la. Mangabanga right kaMfana? Phela kusho ukuthi uzofanele ngikhombise omunye umfana. Okay. Yeah. Uyazi umfana waMhlongo ukuthi uthatha iso lakho? Yebo uyazi. So ngiyaphike lapha senifikile. Angeke azaphika ngoba bese khulumile nabazali bakhe nabo sebeyazi. Washo ukuthi kena ufice iso lakho lama wakho.
Okay. Yabona yonke into soyithola lapha kaMhlongo. Ngoba angikho into esengithemba engizwa ngayo. So nizoya nini kaMhlongo? Kufanele sivukele kuye khona. Kusasa. Yes. Iyaphoqa. Okay, so kusasa ready. Yebo ngiredi kodwa ngithukile. Uthuswa yini? Hawu. Ungathuki. Angithi manje izinto zabantu abadala kwenzaka kanje. Kufanele uqale khona ukuthuka. Hayi uthuke egcineni. Sekuphelile. Hawu ungeke. Sekugcineni la kufanele uthuke uqala. At least uma wakho ke kodwa ke she's willing ukuthi akuphelezele niyokhuluma ufuna imfanelo zakhe. And uyasho ukuthi ke na after imfanelo then uzokunikeza support. Yebo ngiyangijabulisa futhi ukuzwa lokho ukuthi uzongiphelezela sikhona nanokuthi ngikaze ngixoxe kuyiyona nto adingithusa kakhulu ukuthi ngenzeka nama ngixoxe athi angingabe ngisahlala nakwakhe. Lokho kunikeza indlela yokuthi kwehle nomoya. Hayi siyabonga. Mangcobo. Siyabonga ukuthi ke nomuzwe indodakazi yakho siyabonga ukuthi uthe uzomsupporta ugo through yonke lento manje ubaba wakhe ke yena uzoba involved. So ubaba wakhe. Baba wakho uZipho. Ubaba uZipho angisekho close mina naye close naye uZipho. Kusukela nje ekukhuleleni kwami akazange abe ubaba. Oh okay. So nje ngoba ingane yamdinga ubaba wayo yawe bayazana. Banayo relationship. Okay. So ubaba wakho azenza imfanelo. Makazange azenza. Owami nje uZipho. Owakho. Oh okay. Ngenzeka ukuthi si-avoid nengxabano yokuthi nobaba wakhe sethi hey konke kuza kumina. Yebo. Futhi ngavele kuvuka kodwa ayikho into ayenza. Ayikho into ayenza. Oh okay. Ungathanda ukuthini ke Zipho kubulo kuma wakho? Manje mayikho into ethina ngizosho ngithanda ukuthi ngiyaxolisa. Nami bengingayimisela ukuthi ngaze wenzeke kanje kodwa isinqumo wasithatha ngaphandle kokuthi uxoxisane nami. Ngiyazi ukuthi ubusithathiswa indlela ezithize odlule kuzona kodwa nami ngiyaxolisa kakhulu ngiyazisola futhi kakhulu ukube ngakulalela ngabe akukho nje. You keep on saying ukuthi ke na wawungafuni ukuyenza lento yini ade kwenza abe uncomfortable lapha ekuhlolweni? Nanokuthi nje emhlolweni kuyovula nje amathanga komunye umzali. Maybe kwakuzoba ngcono kuba wayethi ngizozihlolela wena njengomzali wakho. Manje ukovulela omama abaningi awubazi. Awazi nanokuthi mawusuka kubona bazothini. Omunye ngenzeka ukuthi athi ayichale ingane shame ave ngiyinyanye noma omunye azothi awiyanuka warawara but akungenzi kube comfortable ukuthi umzimba wami ngokukhombisa abanye omama ekhona umzali ekhona. So wawu prefer ukuthi kube uyena. Uyezwa ke? Angazi ngihlole mina ngazi ukuthi kukhona ugogo abahlolayo. Angazi ukuthi ingane yakho uyihlolele wena. But I wish waba nayo le conversation naye yabo. Umuzi uthi ufila kanjani ngakho. Because mhlawumbe kuningi ngiyazi ukuthi ke na ubuqhamuka kwiside lokuthi angifuni kwenzeka into eyenzeka kumina. But mhlawumbe kube uhlale naye waba kwiposition yakhe umenze like i-first time yakhe uze uthi ihambe kanjani. Because again if benine relationship enikhuluma mhlawumbe bezokwenza ama choice angcono. Mhlawumbe sengingabe futhi nami ngiyisole ngalapho. Yeah, ukuba mhlawumbe kodwa ngicabanga ngaleso sikhathi. Kodwa akasisho. Ngicabanga ngale ndlela nami engiqhamuka ngayo. Nami engiphile ngayo kabuhlungu nami ngabhema abazali bami ukuthi ukuba nami kwakubo ukuthi. Yes, I understand. Nawe Zipho, angisho ukuthi lento yenzile right. Kwakufanele uma wakho umhlalise phansi ukhulume naye or uthole omunye umuntu omdala ongakhuluma naye. Umtshele ukuthi ke na how uncomfortable you are ukwenza lento. Okay? So please, anibe ne relationship la nikhuluma khona nobabili. Nivulelana ifuba. Okay? So kusasa uyakaMhlongo. Hamba naye. Noba u2. Yebo. Akekho umakhelwane uzokuphelezela. Nginamahloni. Umuphi umakhelwane nje ngizomtshela abheke iqenyanga. Asiphume nje ngazothi sisekwini. I understand. Yo, nayizwela ke babukele emakhaya ukuthi uZipho bengayithandi yonke lento bagcine senza inqumo engekho right uma wakhe bakithi ukuphoxekile ngoba uthi bekuyigolide lakhe leli. Kodwa kumfana wamhlongo uthi uyimisele ke yena ukuthi enze izinto zibe right. So kusasa bayahamba bayakhona
Okumnandi ukuthi-ke namanje sebaya-understandana and asithembe umzukulu bazomkhulisa kahle. Siyabonga kakhulu su-Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kuwakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba neswasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.